talk to Alex. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Dokotela Mthiyane, kunjani? ngiyaphila baba, uphilile nawe? No, that's good. In coastal parts of the province namhlanje ekseni bengazothi nje liphole kamnandi labalela lafudumala, but in the afternoon Morning. glorious morning, yeah, you may say that. Yes. And then later on izinto ziyashintsha. And but abantu abasuke ke besebenza during the day by experience yonke leyo nto. Yes, Umunye because- umzokhala ngokuthi hey basivulele aircon kakhulu or fudumele, yabo. Yes. Yes, especially mushiselwa, then uba nenkinga. Let's correct that sentence before uzuliqedela. Ushiselwa. Mawushiselwa. Yes, angisho ukuthi mushisa. Yeah. Abantu abashiselwa yibona baba nenkinga. Ababa nenkinga. Okay. Ukushiselwa ke kusho ukuvukelwa. Yeah. And I discovered again asesisuthwini doc. Yes. Ukuthi ma ubuza umuntu ukuthi unjani and then uphendule ukuthi ritsukhile. Ngokushintsha nje igama elilodwa uthi ritsuhelwe kushintsha yonke into. Yes. Vukelwe. Yes, sivukile. Yeah. So uyayibuza ukuthi why partner wakho mase kufanele kwenziwe umdavazo. Ubone ngazi ukuthi ey umthwalisa kanzima uyamqilaza. And ubone kahle umunye ukuthi hayi akathanda umunye useyenza nje just to please you. Kuba nezathu eziningi edala lokho. That is precisely what we are discussing tonight. When is ihlufhluf too much othandweni? Whether yajolwa or abantu sebehlala ndawonye, all right? It does happen. Yes. Anginama answers, but I have someone who always have answers to such. And udokotela lo. Asiqale lapho dokotela. Ku relationship ikhona into ukuthi sex has become too much. Because on this show we've discussed ukungabikho kwayo nanokuthi how can you be innovative? Yes, But can we say it's too much? Definitely, Mthiyane. We also do say on the show ukuthi everything in moderation. Everything in moderation, indeed. Too much of a thing can also be bad, and too little of into can also be bad. So, ocansini Too little. Mthiyane. I was still talking about too into your little. Yeah. And too little can be Yeah. Okay, so but Mthiyane, good relationship wonke umuntu uyafisa ukuthi if a relationship it must be holistic, ibe iphelele ukuthi kune communication, kunokuhloniphana, appreciateana. So yes, kuhle futhi uthi nikhulume ngalo futhi ucansi. Yeah. But when it becomes one-sided and it's only just about sex, then it becomes a problem. But also, even if it's not just only about sex, it can be a problem if kuguthi lo munye umuntu akasathandi, even if niyathandana nishadile. But uthola ukuthi khona ongasa-consent usenza ngoba I have to, I'm obliged kumele ngilale naye ngoba ngimshadile umnyeni wami kumele ngilale naye. Bengazi ukuthi it sounded like umuntu wesifazana osho njalo because angazi mancane matho you see patients uzuba counselish. Yes. This thing is common kubantu besifazana. Yes, abakhala but ngokuthi he kumele. wants more. But nakowesilisa it can happen uthola ukuthi umuntu wakho ukujolelile wakufebela and at the same time sengiqolelene nawe wathi ayisengamxolela and kumele ulale naye because yes ufuna ukuqhubeka nempilo yakho but uthimulele naye wena ekutraumatize leyo nto ngoba ivuse into ezithize ukuthi mhlambe lento eyenza nobani, so it's actually traumatizing. Okay. So ukwenza wena ngoba usaba nanokuthi mhlambe uzokushiya aye komunye, so you also doing it by force but not because ulapho. So very important ukuthi nibe khona nobabili spiritually. Nibe connected nangokomoya nangokwespiritu kwenu into lento yenzayo. It mustn't just be about sex. Sure. The number is 031-537-3000. Sikhuluma la ngendaba yokuthi kwi relationship okuyona inkinga edalwa ukuthi umuntu wakho ufuna kakhulu isex, udila kanjani nakho. So khona lento yokuthi ke dokotela I think ibalekile lento oyishilo. Ukhulumela ngendaba yokuthi kubalekile ukuthi ni connect, you even said spiritually. Yes. Manga umuntu umthanda and umzwela, sometimes wenza into you compromise. Yes, absolutely. So what are the signs ongabona ngawo ukuthi usenzela mina lo but kahlehle kuyena it's too much?
Well, angazi uyobona yini ngoba if wena uyifuna then kuwena ukuthi uyitholile that kunika ugosolo kube mnandi, you know, kube right. However, there are signs when ozokwazi ukubona ngayo if kuukuthi it's really just about sex ngoba kuba iproblem ngempela if kulomunye ebona isex njenge sex rather than into yokushare, because ucansi Mthiyane, it should be about me sharing myself with you and me also wanting to pleasure wena ngami. Yeah. So kube mnandi kimi ukuthi kumnandi kuwena. But when sokuukuthi this is just really about sex, omunye umuntu can really feel empty and feel used, and not necessarily wesifazane, but ukhona omunye obonayo ukuthi hayi uyabona lo into ayifunayo kuphela kumina, it's not a relationship, ufuna ucansi. Yeah. You know, lo muntu ngifonela ebusuku kuphela phela into esizoyenza ebusuku ukuthi silalane. Yes. Lo muntu in public nyoma ngihamba naye in public uleke ngigrabha nje ngibambe izinqa ngibambane because ukhumbula ucansi, noma ekhuluma nami nje during the day ngeke asho how was your day, what are you doing, vela uyazi ngikhalelani namhlanje, uyazi ngikhumbulani. It's only just about sex. Sure. Kulo muntu. So in that instance noma umuphi umuntu uyafuna ukuthi azi ukuthi ufuna mina, or omunye uzothi in a woman athi ay ungima period ayi ungangivakasheli. Yeah. Kanti you want to bond nalo muntu. So kunaloma signs uthola ukuthi umuntu wenza into to show you ukuthi lento is really just about sex. But even if it's not about sex, khona umuntu othi ifulele nayo, uyamuza umuntu wakhulele nayo usethi qeda because kubhlungu mhlawumbe, you know, kubhlungu kuyena but usenzela wena ngoba ethi, you know, umnyeni wakhe upartner wakhe qeda, but kubhlungu kuyena uthola ukuthi akusheshise because all they want ukuthi uqede. If usuqedile akasafuni no second round because ufila ngathi usuqedile, and pain can be a strong issue engasimenze futhi umuntu angafuni ukwenza sex more and more. All right. Itapike, so just to remind you, the luhlelo is not suitable for children. Sikhuluma ngendaba scenario where sex is too much. Usemjolweni, kushatiwe or umuntu wakho, and wenza njani. I would like to go some stories. Ukuthi udila kanjani nakho, umbone kanjani umuntu wakho, le ndaba ni fixe kanjani. Yes. Nanokuthi ke mhlambe ke iziphi izinto ezingama blind spots ongaxwayisa ngazo abanye abantu ezibe ne ending engekho right, mhlambe relationship yakho yagcina iphelile because ayizange ibhekwe lento esikhuluma ngayo. The number ke u0315373000. Ngizofunda nama comments kwi Facebook page Indaba with Alex na ku Twitter as well. Okay, let's read the comments avelayo kuma socials. And untemnandi uthi njengoba nengoma isho lengene ngayo ethi sexual healing, it helps to relieve the mind. There is no such a thing as too much sex. Ukuthi nje kushiyana ukukha kwezibhuni Doc and Alex. Sure. And then bese kuzoba utarget ezothi yake yangenza lento. Ngabona ukuthi anginyusa amasokisi ngaze ngathola lunch bar yangisiza kumanje usweet wodwa. And then bese kuzoba uphilani uzothi isex ayingakhulunyelwa ave kunzima ukulala nesidumbu into enganyakazi elokhu ikhuluma isingisi esingekho esiwisa ipipi. Okay. Then usiya, honestly I don't think mina as a guy I can ever have enough sex. And then uthe Mampilo, sex can never be too much in a relationship where there is love. Ewezwakela ama comments Doc. Asathu anonymous ebonela. Anonymous. Bhuti kunjani? Right, kunjani kuwe anonymous? Ngiyaphila bhuti nodokotela. Ngifana lana nginenkinga efanayo ukuthi nene it's just too much sex. Ubaba wengane yami. You know, you can have sex namhlanje nakusasa but after 3-4 days uthole ukuthi mina angikho emudini but yena still he wants, and then ugcine sekhuluma amagama engawathandi. Athi ngiyamncisha, ngiyamnxikiselela, fanele afile kanjani, acabange ini, you know, akusekho mnandi, angisathandi. Abade ngihleli nje namhlanje ngicabanga ngisho ukuthi no, I just want out because manje it doesn't feel like a relationship manje. It feels about kusho ukuthi I need to give myself to him khona kuzoba mnandi. I relationship izoba mnandi because if I don't it's a problem. Nihlala ndawonye yini? No, asihlali ndawonye. Okay. Nice sis.
I can hear ukuthi you are quite emotional ngalento and ukusho ukuthi iyak-affect her quite a bit. But have you tried ukuthi ukukhulume naye, ukumbonise, firstly, from his side ukuthi isess isho ukuthini kuyena, because ngizokutshela abantu besilisa abaningi if umncisha ucansi kuyena kuba ngathi awufuni yena kanti wena ucansi lo ngalifuni. And it's going to be important ukuthi number one uthi mokhuluma naye umenze aware ukuthi it's not about him, uyamthanda nene uyamfuna, but there's just sometimes la udinga khona ukuphumuza umzimba wakho, or try new things, other ways ukuthi mhlambe achame without ukuthi angene kuwena, you know, whether a blow job or sebenzisa ama tools or whatever. But for me njengoba usuku le point le ethi sufuna nanokuphuma but you emotional about it, okusho ukuthi awufuni empeleni ukuphuma but uzizwa uyuzeka wenza into wena ongayifuni, which is then wrong because you are abusing yourself wena ngoba uyifuna ukuyenza lento but suyenzela manje ukuthi just to keep him happy and to keep the relationship going. So really do try to talk to him. Ngikhulume naye ngakhuluma about 2 or 3 times kuba ngathi okay we understand, and then when it happens again we just go back to the same position, yabo. Now ususitshela something ongayishongo earlier on, so your part of the problem is the same position all the time. No usho ukudinwa kwakhe. No, ukuthi ukudinwa kwakhe goes back to the same words. Yes. Okay. Yeah. Ithi ngibuze la Anonymous. I hope you are taking note of what udokotela is saying. At some point Yes, at some point nake nayenza yini kaningi ngalendlela adinga ngayo. Noma it's something new kuyena. No, we do have sex on a frequent basis if he wants or if I want, but ngithole ukuthi namhlanje I'm not in the mood, ngikhathele, yabo, it's been a long day and all that stuff, but yena akafuni ukunderstand lokho, but wena yena bengabe ngafuni, he won't have sex and I must understand ukuthi no, he won't have sex. So you feel ukuthi he's a bit selfish futhi ngoba uma kuwena yena uyakwazi ukuthi athi no. Uyazi ukuthi in also Anonymous, it's going to be very important ukuthi Sure. It's going to be very important ukuthi no2 nizame futhi ungazama ukuprova omunye ukuthi uthi omunye mina mokuyimina ngoba you end up now trying to prove ukuthi nami futhi if nginenkinga vuma njalo. So relationship is about compromise. Now I end up comparing leyo. Yes, I end up comparing because manje he's putting me in that situation ukuthi ngicomparison. Yeah. Uyabona also, you know, umuntu evukelwe sisi ingqondo le esekhanda it stops to work kusebenze le ngqondo lele emasendeni, so all at once yona at that time kusuke ukuthi he just wants to, you know, come into you and enjoy you. Mhlambe give him time, ungakhulumi naye immediately ngaleso sikhathi ephoxekile ngoba he'll be quite emotional about le ngqondo engenzansi, but when he comes down later and then just sit him down ukuthi azi naye ukuthi it's nice ukuthi enjoy nawe ufuna uzo enjoy and just try and settle him down that way. But then again nizame other things and other ways ukuthi without him penetrating, whether kubhlungu or ukhathele, what other things can you two do to try and boost his sexual activity? Okay. All right, all the best. Kuleli hlelo ke usinikeza feedback ukuthi kuhambe kanjani. Try it sisibusiyasitshela ukuthi kuhambe kanjani. Siyabonga. Before ngimove nje kumlaleli olandelayo dokotela bengafuna ukuthi ngisho because ngaba insensitive ngisho esalalela umlaleli oqala. Okay. So we've had instances umuntu ozothi because angitholi ekhaya then okay sengizothola ke ngaphandle. So uyibalance kanjani ke the two? I think that becomes the one fear, you know, yomuntu ukuthi athi angimnike kuze angayi ngaphandle, you know. But again, make umuntu understand if kukuthi kunaleyo situation. It's very important ukuthi understand ngoba naye ngithi kuzokwenzeka kuyena kwenzeke into kube ne stress emsebenzini akakwazi une stress semali, he can't get it up, aka expect ukuthi wena suzomthuka ukuthi uyindoda enjani wena, you can't even get it up ngiphume ngiye ngaphandle. Relationships is about, you know, compromise nokuthi nisupportane, so naye kuzokwenzeka kuyena and you will need ukuthi umsupport also when it can't happen. It's 25 after 7. Sabona Anonymous eThekwini. Yebo sanibona bhuti njani? Siyaphila mfethu. Nansi indaba? Yebo ngibingelele nodokotela. Yebo baba. Yebo inkinga enginayo ke la ukuthi mina no partner I'm dating for 5 years now. And she is a sex freak, I'm not gonna lie.
So into esiyenzakalayo ukuthi sesimane sishaya around eyodwa and then masifune isibili hayi iphiphi imane ligolozo lithi nje no andive ngithi ngisabathenga ngiyazinanga hayi ligolozo bona ukuthi she's getting upset and then I was like maybe just try nomuntu oseceleni ngathi ngizolutshontsha just to check mhlambe mina unenkinga mhlawumbe inkinga ithina sobabili so ngizama nomunye umuntu oseceleni and then saqhubeka nje kwamnandi ended up doing like 4 rounds so angazi kanjalo mhlambe xazululela kanjani. Okay look for you ngendlela engizwa ngayo kuwena nako lokhu ukuthi ulithanda kakhulu ucansi ukuthi uyi-sex freak kuyakuthusa kancane ukuthi unomuntu wesifazana olithanda kakhulu ucansi so kukodwa lokho kuyakwenza uyindoda ube nento yokuba insecure kancane ukuthi lo muntu if ngingamnikile ucansi uzokwenza njani and igcina iyodwa leyo nto ikwenza uthuke okay but ukuya kumuntu eceleni always umuntu ongaphandle kusuke kunaleyo excitement isikhathi esiningi you perform well that time but naye once wangena ku relationship uthola ukuthi the problem might come back again. Most of the time induku ukuthi ingavuki the second time around. Look, the first round isuke kwa emotions induku ivukile nayo yonke leyo feel good hormones igazi ligijimile endukwini iqine kube mnandi but once waqeda ukuvuka kwenduku the second time around kusuka more engqondweni kufanele ube naleyo will engqondweni yakho ethi ungiyayifuna lento ngiyayithanda ngilangazele but if una any izinto ezikublocka engqondweni then induku ukuthi ivuke kwesibili is going to take longer you know but also nasemzimbeni wakho if igazi lakho mhlambe nenyongo igazi lakho lijiyila likwazi ukugijima kahle then liyaphuza ukuvuka ngoba udelile the first time around so the second time around there has to be something really interesting ezokwenza ukuthi ube ne motivation now kulo ongaphandle une motivation yokuziprove yourself I need to prove myself kulona ukuthi you know ngiyakwazi ukuya 1 2 3 4 rounds but lo owasekhaya uyambona ubhuti uyasho ukuthi hey uyangihlula lo muntu uyi-sex freak kukodwa nje lokho kuyasho ukuthi lo sisi ulithanda kakhulu lo cansi and mhlawumbe nakuyena ubhuti kunento ne-image thizeni ayifilayo yena eyedwa nje mecabanga ukuba nomuntu wesifazane olithanda kakhulu ucansi ukuthi kusho ukuthini kuyena. Okay. Lehlelo lilungela ingane 0315373000 ukuzama lokho anonymous. Ngasegcineni so share nama numbers as well. Itopic yethu namhlanje ile when we relationship uthola partner wakho ufuna ucansi kakhulu and leyo nto ilimaza kanjani relationship we have solutions as well. Mawusifice sesiphakathi uzoyithola show yonke ku app as you watch unga rewinder uthi go back uma uyibheka sesiphakathi ku YouTube usifice sesiphakathi uma usuphakathi usangaphinda uphuma uqale futhi where we started. Yes sure sikuThemba Clement sawubona Themba. Yebo kunjani? Si right Themba unjani wena? Hayi ngiyaphila mfethu. Hayi mina mfethu ngikuleyo nkinga le whereby ngathi mina ngikulo muntu lo olithandayo ucansi but manje umuntu wami uyafana ukuthi hey uyacomplaina last week nje uze nje nebongisha nje yabo Friday yonke amgqibeka avuka ngamxoxa ngathi ayikhona into relationship yethu beke isebenza kahle manje ngisho ucaba phela ngamtshela from the start ukuthi ungangisha yonke even ungangiphekela kodwa ukuthi uqala so much imake mfethu wamxoxa on bani ngomgqibelo umgqibelo ngamcela umele ukuthi uhamba on Tuesday ngathi umgqibelo ngicela mbele sesihamba manje esikwazi ukuthi sikhalela uyanginesha plus ba frustrated like kanti manganginekele ba frustrated like angangikhulumisa asekutheni wathi uzama ukungiclinela endlini ngathi ayishiya kanjalo wathi ngikuphekele ngathi ungangiphekeli into engifuna ngifuna ukuthi ungihambele kuphela so bekuyi relationship serious le noma omunye wabo ngathi yena umuntu ebengijela ukuthi straight kodwa from that day athathe decision ngathi ayingeke engikwazi ukuba nomuntu ongangisatisfy yabo kanjani imake ubekade egcine nini ukuthi akunike ngathi yena maybe still so ngisho ngolwesithathu wefike on Tuesday all those days bekade nginika from Tuesday Wednesday Thursday wangisha ngolesihlanu so 1 out of 4 days wakuncisha wena usuyamxosha ayigeke imake kodwa baba wait a minute asike sibabantu asixoxa sihlebe sinawe abasilalela abantu eredweni lo muntu wakho
ubucabanga wena ukuthi uyi-straight sakho and busuzimisele ngayo kusho ukuthi unama qualities omuntu omfunayo. Wakunikeza ucansi insuku zu4, wakunikeza ezu3 zonke, kunikeza ucansi olumnandi wal enjoy. Kulelo les4 wala mhlawumbe for some reason angazi wathi mhlawumbe wathi kubhlungu or whatever, mhlawumbe phethwe ikhanda khona lokubhlungu khona, so uyamvuka uyamxosha ekseni. Yeah, reason yakhe useless manje ngizitshela ukuthi hayi since wena ngathana nawe every day mangizokwena solo sezucaza ukuthi that's your excuse. Wathi hey ufuna nje sikwesihlale nje like enjoy ngathi lokho kuzokuzenzakalela hayi ukuthi ungiqophe hayi ngeke imake is she not right ngoba ngine feeling ukuthi u right ngoba naku usuyamxosha ngoba akakunikile ucansi and ubekhalela yini ukuthi usafuna nike nixoxe nje abone ukuthi uyadinga ukuba naye uyathanda ukuba naye nixoxe ni connect you know without ucansi ayibona ukuthi uyamthanda lungekho ucansi but manje lento yenzile suhambe wamprove right. Yeah, hayi nama ukuthi ngasuka hambe mecabanga ukuhamba kunalokho nginokuthi angincishe. No, but is it not possible ukuthi ngampela ke nawe buthanda kakhulu ucansi kuyena more than ukuthi uzimisele ngaye? Yeah, yena ngiphophela like sexually yangenelisa kodwa mase yenye inkinga. Okay. So it's about sex. All right. Okay. Sure, no, it's sad ukuthi ke isizaphela a relationship. 0315373000 now ngena ama tweets and ama comments on Facebook. Umendi enough one bakithi. Nami ngisuke ngimlangazelela. Okay. And then bese kuzoba uNhlanhlo ethi mina ngizwa inhlungu kodwa ke ngizizwe nje ziqhubeke kuthi angiphume ngibaleke bese funa ucansi. Well, sometimes ngiyake ngimzwele ngivume ngoba ngibona isikhathi sesiside ngingamniki sihlala sisobabili kodwa ke ngizwa ubhlungu. Right? And there is a tweet evela from a guy ozothi seriously sex can be tiring and I believe that it cannot be an everyday thing. It has to be done when both parties are okay with it. Yes. Ngiyakuvuma Mthiyane. Again, lento is about it's age dependent. Ngeke uthuna 60 expect njengalobhuti ukuthi umuntu wakho akakunikeze ucansi every single day. You know unaye because by then nawe umzimba wakho awusavumi nawe kumnandi ukuthi ube ne quality sex rather than quantity sex, meaning ukuthi ube ne round nje a right quality ni bond nibambane nomuntu wakho even if one and it's not about in number. Leo answer is ku TikTok already. The way ichaza ngayo is going to be one of them. Sengithatha ke Anonymous now eNewcastle. Sawubona Anonymous. Yebo but Alex njani? Sikhona sisiphilile unjani wena? Ngiyaphila. Yes. Okay. Yebo, shuthi mina no husband wami siyenzile sex like for isikhathi eside siyenza every day. Yes, every day. Okay. Bengimhalela naye ngihalela. Kwahamba isikhathi sesithola abantwana, isex yajike yakuhlungu kumina. Kangangokuthi besiphathana isinya nje esingatholakala nodokotela ukuthi ke inkinga ikuphi. If ngeke ngayenza kube buhlungu engazathi uzensamhelo ungazathi uzothola umntwana. If ngimtshela mhlambe akithi siyenzile namhlanje nakusasa mhlambe 2 days a week uzocomplaina athi yena ufuna ukuthi sibuyele kule yandlela esasenza ngayo. Ngimchazela ukuthi akusakhoneki because ngiyagula, uyabona na ukuthi ngiyagula. Uzokwata engafuni ukudla endlini angangikhulumisi nje kunzima ngaleyo ndlela ukuthi uyangazi ekuqaleni ukuthi bekunjani. So now I understand kodwa isimo sehle ekhona naye ebonile ukuthi kwenzakaleni. Yes. Look sis, number one, inkanuko nothando locansi can change with age, with ukuba nengane it can change, but also nokushintsha kwama hormones emzimbeni wakho that can create into eziningi ngaphakathi esibelethweni sakho. And ngokuzwa kwami uyathanda wena still ukuthi ukwazi ukumnika umnyeni wakho, but the only reason ungakwazi nento eqeda uthando lokuthi umnike is because kubhlungu, and it's not fair ukuthi you know uzwisa ubhlungu entweni wena kuba umunye umuntu uya enjoy. So my advice ngizoshiya inamba zami egcineni ukufika lapha kumina ke sikini isibeletho
and help you ukuthi kuphole lapho ngaphakathi, so that at least inkanuko yakho ikwazi ukubuya futhi nikwazi ukuqhubeka kahle nomnyeni wakho. Okay, but sengike ngafika doc. Okay, ngayenza yonke iprocess yokuclean isinto. Saba right ubhlungu angisabuzi. Okay, inkinga ama feelings. Okay, lalela ke sithando sami, uyazi that can be what uyazi ukuthi umuntu if umthanda kuhle ukuthi wazi ukuthi uyakuzwela nawe, but manje if wena ngesikhathi uphansi ubona ukuthi lo muntu ngithe ngiphansi wangishaya even more, uthi wena ngesikhathi su right ibuye leyo nto ukuthi mhlambe kusa grudge nyani ukuthi yazi lo muntu ube ngangizweli ngesikhathi kade ngisemzimeni. So it's a matter of uyadinga nawe ukuthi uzama ukuthi umxolele, but khuluma naye umenze aware ukuthi yize soku right manje. It's going to be very important ukuthi acknowledge ukuthi kwakuphatha kabhlungu kanjani lokho, ukuthi akudube alwe nawe ngesikhathi wena kade usemzimeni, ngoba phela umshado ne relationship is really about supporting each other. So ungathola ukuthi manje sithanda sami into esikuphethe wena sokuyinto ema emotions okubambelela ekutheni kwakade kwenzekeni, uyabona. So zama nawe, you know, unkosikazi, it's very important ukuthi ezinye izinto kuthiwa umfazi nje ngoba kunezinto yozufuzazi. So udlulisa ke sithandwa sami wakho umuzi wakho ukuze uqhubeke ukuthi ube happy, kodwa khuluma naye ukuze afunde and it doesn't happen again. Sure. Yes. Okay, baby. All right, no siyabonga sis. And there's a tweet. Ethi mina no myeni wami we are just newlyweds couple. Isex nje siyenza nsuku zonke. I don't know if it's normal or we are both freaks vele. Yeah, for now. Yes. Well, it's good. It's good if kuyinto eniyenza no two. Yeah. It's good. All right. So don't feel Yes. guilty or ukuthi normal. Yeah. Celebrate Normal the moment. kubona. Yes. Normal kubona. So that's fine. Sure. I hope uphendulekile. Lindo ngicela unciphise iradio eHammersdale. Usekakasini. Welcome to Indaba. Yebo sohlala mngani. Siyaphila kunjani kuwe? Siyaphila. Yes. Yebo, ngibingelela udokotela lapho e-studio. Yebo baba. Yebo. Nginenkinga mfetulana elokhuzaneni. Kunentombazana ngithandane nayo ngo-2014. And then sayenza lento eyenziwayo. Okay. Shuthi sagcina ke sihlukana ngenxa ukuthi ke isimo sasingamile kahle, kodwa shuthi ngangiperforma kahle. Okay, mhlambe isimo kwakuyini esasingamile kahle? Sorry? Yini lesimo esasingamile kahle yanhlukanisa? Shuthi kwezeyimali. Financial. Okay. All right. Masimile kahle kwezeyimali kimi. Hayi ihambeke, ngiyithulele futhi ngithole omunye ke. Ngibe naye ke, ngithanda naye ke. Till namanje lo sathandana naye, kodwa akafiki ke kulo engimsho ukuthi sathandana naye 2014. Aphinda abuyeke lo manje. Eshuthi wayisazi sengiyi right. Shuthi usebuya ngenhloso zokuthi naye usenomuntu wakhe. Okay. Usebuya ngenhloso zokuthi vele ngoba ngangimnelisa kushuthi lo muntu wakhe kushuthi vele akamenelisi ke mayesho yena. Okay. Manje inkinga yakhe uyayithanda lento le. Yeah. Uyithanda kakhulu kwala sengiqedile 5 minutes aphinda albambe alihlikishe la kuyena manje inkinga usuka shefile phela. Manje iyalimala lento mawulokhu uyihlikisha lana athi iziboya zikhula kancane. Ngithi liyeke phela lizoyivukela ethi hayi ngifuna ukuvusa libuke ngempela nawo bathi isithutha manje ngize ngilimala impela nje impela ukube kucaca ukuthi ngoba phela ucansi awulenzi ngalesikhathi lesi ulokhuzana ungekho right, kodwa usuwenzela yena ngoba uyafuna phela yena uzelele nto nje kushuthi la kumina siyavela siyayenza lento. Okay, I'll advise that. Okay. Liyeke phela. Okay, that's what I mean. I think so now you answer and mhlambe wena sufuna shaya isipikile ngoba usisi kukhona ayizele kuwena
and if engasayithola uzokushiya futhi. I generally say ungalahli into ekhona ngento engekho. Usisi lo uqale wakushiya wena ngoba ungenamali. So unemali manje useyabuya uzokudidisa kulomuntu wakho othandana naye. And wes naye usenomunye umuntu awumazi usethwelene emzimbeni yakhe ngokwezifo nangokwemoya kuningi izinto ongazazi ukuthi usekuphathele zona. So really my advice is ungenzeka ukuthi uthe nawe because wakushiya kade ungenamali busufuna nawe ukushaya isakhe istempe sokuthi ubuyisele ukuthi umbonise ukuthi hayi ngisekhona ngiright, but I think dlula invest kulo okhona empilweni yakho manje, otherwise lizohuzuka ngempela ipipi. Okay. Sure. All right. So I think as udokotela esho good luck with the decision. So mawudlo sisulalele ke ufuna ukuthini kuyena doc? I think if usiselalele unenkinga and mhlawumbe I'd like to sit down naye ngimenze i-counseling because as umuntu wesifazane inkinga imnandi kodwa No, it's not about imali, it's about satisfaction. Kunento unenkinga kuyena yokuba satisfied entweni ufuna too much. Lapha yana eqaleni wamshiya because engana too much money wamshiyela omunye. Useyabuya usenomunye manje but useyabuya lo se right but also it's too much sex. Okay. So to me it defies let's saying here to you would see things in moderation. Yes. Okay. So kahle kusho ukuthi ilento kuthiwa impene le. Ngenzeka. Yeah. Wa manzi manje Mthiyane what's up? How ubani obela bemanzi phathi wami now? Buka nje ukuthi ujuluke umanzi. Right. Kodwa wena umanzi ngila ngaphambili isiphungweni. Let's fix that okay, right now. Si ku anonymous eLuganda. Sabona anonymous? Yebo sanibona. Yebo anonymous. Nginenkinga lana mina nomuntu nje sifanda ukuthandana. Inkinga nje impela hayi umntavazi ususa right sahamba kahle yonke into kodwa inkinga ikumina ngivele ngibe dry sisa enjoy nje sabhizi usucabangani angis no mbuzo doctor ask again yini osukuyicabanga ngaleso sikhathi ngisengacabanga lutho ngiseyidla sikhona hayi ngekhona lengqondo yakho ibuye ithi kancane ibuye leceleni laphi no inkinga ukuphatha inento ethe ukondleka mina la ngiphuma khona akondlekanga. Okay. And gcina sekubhlungu ke nje nabona ukuthi nje sekumele kuyekwe kanti bekusamnandi impela sibhisi. Okay. Now uyabona ke ifune inkinga yokuthi umuntu wakho induku inkulu kakhulu, okay? Kunama positions okuyiwona okufanele ukuthi niwenze, but ukhuluma naye yazi indoda ukutshela ukuthi inepipi elikhulu kakhulu ibooster kabi ego yakhe and at the same time nawe iyakusiza lokho ukuthi angakulimazi. Number 1 kufanele kube nendlela yokuthi angangeni kuwena ungekho manzi, so it's going to be very important ukuthi yes iba manzi or even usebenzise lento kuthiwa ama lubricants ukuthi zikwenze ukuthi ube manzi, just to add on kuliyonto. But also sometimes having it from the back can also help, okay? But zama ukuthi ube manzi more than anything. Nokukufenda ngetip nje lepipi lakhe if lilikhulu it means nekhanda lalo will be satisfactory kuwena ukuthi akufende ngepipi ngetip yalo and then angene ngalo lonke, so akadingi thakale kwengena ngalo lonke ngoba sometimes it's that pressure ngesikhathi angena ngaphakathi kuwena khona lefika shayise khona mase gcina kube bhlungu. Once kwabhlungu kuwena then you start thinking about the pain and not about the enjoyment, mase lento ijika ikwenza iqedela imizwa kanti bokade kusebhlungu kusemnandi yabo. Okay, ngizwa. Yeah, but zamana ama positions, even position yokuthi abe ngemuva bona nilale side by side angene from ngemuva nilele side by side, that also helps so that ingena ngeangle but ayiko shaya umlomo wesibeletho same time, so that also does definitely help ukuthi ipipi lakhe likhulu kakhulu kodwa uzolijwayela yes. I hope uzolujwayela ngoba la ngiphuma khona bekungekho lutho impela la khona. Yeah, enjoy the house. So there's hope there. Yeah. Siyabonga anonymous. Sithatha anonymous now eThekwini. Hello anonymous, welcome to Gagas. Alex Mthiyane. Sure, kunjani kona anonymous? Ngiyaphila khuluma lo people momozi badlekela anonymous.
Okay, sure. Yes. Mina bengithanda ukuphawula la mina Alex angazi noma mhlambe right then kodwa bafethu othandweni ningezi ngesex. Othandweni ziningi izinto engasemzenze nokuthi ihlezi nje kumuntu nje kuphela. Yabona. So mina ngokwami mina izinto ezinjengani nje, izinto ezinjengani nje. Like othandweni fethu kumele kuphunywe kuyoshaya amadina, shama romance neboy. Yes, yabona. Yeah, nje nike number nohlalo lwandle nje nixoxele nje umuntu wakho. So mina nje ngokwami isex ngithola after 2 months ile into engenayo. So kodwa engamtshela wona ukuthi la ngizoyicela khona cela kube ngiyithole kathathu ngesonto. Okay, fair. All right. Yeah. Thank you. Lelihlale sisho ukuthi you don't call ukubuza imibuzo but we expert now. Yes. No sikuzwile uthe uba igama lakhe komba? Yes. And it's fair. Fair kubona bobabili. Yabona naloko futhi kodwa akasho every day uthi at least in a week 3 times. Sukukwena kuzothi Monday, Wednesday, Friday, nyoma Monday, Wednesday, Tuesday, Thursday, yabona? Sure. All right. Igama lakho bani? Yeah, iliyo mpahla. Nayo leya mpahla. No sikuzwile. Uthe ipipi njani? Lemomozi. Uthe upipi le momozi. Oh. Sure. Anonymous River. Unjani? Ngiyaphila Alex njani? Ngoro yalizwe igama lalo bhoti lo. Awufuni nawe ukuthi umatche ushaye lakhe igama elizohamba ngalo shuni. Hayi Sizabantu opposite. Oh, athina wakho. Hayi doda. Okay. Sure, what anonymous. Right, right, ma right. Ngikhona. Okay. That's too much sex. Yaminto ke ikanje. Mina nomkhonyana wami sihlala ndawonye. Okay. Sithe masiqala sihlala ndawonye bekade ngithanda ucansi. Naye futhi uyalithanda namanje. Okay. Kuthe ekhambeni kwesikhathi mina naye asinayo umntwana ndawonye ngoba sithe masishadana kuke kwaba nama miscarriage before. Yes. Manje ke sangaqhubeka ngaleyo ndlela ukuthi ngiyalithanda. Manje angisalithandi ngoba manje ngibona ukuthi lento ekuyiyona engiyifunayo angiyitholi. Yeah. Nokuthi ke into esigcine futhi mina ngize ngimxabanisa ngayo ukuthi ubese ama phones yawabuka. Yes. Bekade siwabuka na before. Kodwa manje yena shuthi uyabona ukuthi mina angisalangaza ucansi aze nayo ke ukuthi sibuke yona. Manje ke mina sengimkhulumisela lokuthi wena mangabe kufanele sezocansi sekufanele sibuke lezi zinto lezi. Yeah, shame. I think usuyezama ukukumotivate ngithi njengoba uyazi uyakubona ukuthi awusalilangazeleli ucansi, uyabona? Kanti it's important sithando sami ukuthi uma nisembhedeni nenza uthando hayi ingane. So ngoba if uzothi ufuna ukwenza ingane then uzoba despondent ube depressed uma ucansi lolungakuniki ingane. Kanti you know nina niyathandana, very important ukuthi you must make love not make a baby. Lokho nje kukodwa and but na ungageje ecabangeni ukuthi yazi uma uke waba nama miscarriage lonto iyahlala nawe umuntu wesifazane ngoba esikhathini esiningi futhi ublame wena nomzimba wakho nento enjalo and yet it's not the truth but uyadinga ukuthi udlule nako kuloko for yourself but also even emotionally wenza into zesinto esidinga kwenzeka ukuthi uzigeze udlulise naleso sithunzi leso kuwena so that umzimba wakho na ube ready ukuthi ubambe futhi ngoba the fact ukuthi you've had miscarriages yakutshela ukuthi umzimba wakho uyakwazi ukubamba so udedele lokho sokwadlula love your husband make love to him ingane izohluma lapho. Hayi cha yena ukumthanda impela ngimthanda inkinga nje iba lapho ukuthi hayi mina ucansi angisalithandi manje ke nento yokuthi kuthe mayenzeka lonto bekubo bangicelile umgezo leyo manje ke kodwa akusenzeki angazi noma yingoba khona into engekho kahle angisazi nje senginalo leyo nto leyo. Yeah, no, kulungile wesisi.
lento ikuwena more than anything ngoba phela lengane bethwele umzimba wakho. So lento has to be kuwena ukuthi uxolele lento yenzeka, ukugeza ingane nanokuyiqamba igama nokuyenzela yonke into ukuyikhansela nje ingane. But nawe uyadinga ukuthi ususe leso sithunzi lo mcabango of loss ukuthi khonto yakulahlekela njengengane khona izokwazi ukuthi nenye ingane ikwazi ukuhluma emzimbeni wakho. Okay, but ukuthanda ukwenza ucansi nendoda yakho is one of the first steps ngoba niyathandana, you know, njengobusho nje nawe. So try not to remember lokho kwenzeka kade nilele wamitha kodwa, you know, saphuphuma isiso. Forget about that and try to create new memories. Uzoyithola ingane. Good luck siyabonga. Okay, ngiyabonga. Manje nayo bethu ucela ukukhuluma ngani mase isikhathi sisase right? Nomlethe sisi. In fact bengizobuza nje ukuthi ukuphi. Okay. Nangu. Oh now. Asonisho. Yes, bhuti kunjani? Hayi ngiyaphila njani na? Hayi no sikhona. Ufuna uku-add nawo amabili amathathu? Ngiyathanda Alex, now uyazi ngeke sivalele ngaphandle. Sure. Yeah, so mina ngifuna ukuthi ngikhulume kahle. Ngiyazi ukuthi yena umuntu kanje. Nezimo esesike sahamba adlula kuzona. So angifuni ukuthi ngimfakele ipressure kakhulu. Lokhu kokuthi ngithi mina ngiqhameke namaphone ngithi mina ake sibuke lokhu sometimes club ekuzosiza kanje. Yeah. Angifuni ukuthi ngimfakele ipressure, but lokho mina ngisuke ngikwenza ngosimo sokuthi kuba khona lokho kokuthi mangabe umuntu ungamthintanga ngiqale nibuke lokho before umthinte after senibuke lokho. Yeah. Isimo esiqhamuka lapho hayi ngamatshela hayi kuyaphefonywa kuba mnandi. Okay. All right. No, yeah. Ubese kukhulumele. Then dokotela ubeke nje kunje ngoba kunjalo. Thank you so much, Buddy. All right. See nama voice notes as well. The number is 078 934 2827. Sathi Mahlekihla ke. Mahlekihla, welcome to Gagas. Mthiyane ngibingelela dokotela. Sure. The multi award winning indaba. Siyabonga Buddy. Namfuthi ngibanjiwe lapho mfowethu hayi ngiyayithandela. Hayi. Ngiyafa. Umuntu wakho yena. Hayi, khona understand phela nawe understand kodwa ke sometimes nayo ukubona ukuthi bantu uyabona ukuthi useyamzwela. Njengalo sikhona sisobe wakha ngirathi emotional lo sisobe khona lapha. Yeah. Khona udadewethu lo engibonisa kubona ukuthi umuntu wesilisa uqinisele udokotela mithi once the brain down there icabangela ngempela kushintsha yonke into vele uzoba aggressive uzoba nawo lokho. Sure. No siyakuzwa Mahlekile. Sesigoqa ke dokotela. I know sidila ngabantu ababili la. Sidila ngomuntu othi ngenziswa over and then bese kuzoba khona ke omunye othi when ngifuna angitholi. Ikhona indlela yokuthi sibe nebalance. Yes, absolutely. Number one is communication. Good relationship Mthiyane nanini you have to ukuthi nikhulume, but also if nithandana yiba nozwelo lalomunye umuntu and put yourself in their shoes ngoba vele noma ukuthi umuntu olithandayo ucansi kungashintsha lento kwenzeke into kuwena emzimbeni such that akusakwazi ukuthi lo cansi olithandayo umzimba uperforme. You would expect lo partner wakho ukuthi akuzwele ukuthi manje umzimba wami awusangivumeli whether lo muntu usenhlungwini manje muzwele ukuthi mhlambe now one day iyovela induka isafuna ukuvuka, you know, akuzwele naye that time to support. So relationship is really about supporting each other more than anything, but also finding what works for you, and that is what's best. Nice one. Ngiyabingelela ngokwanda ngakasithole ngiphuma lemsinga cha udokotela wenza nje imanga ngafika la sengihamba odokotela abaningi nginenkinga nje engihlupha leswini eze ikhathaze nje umzimba yenze ngaba active ngibe nomdlandla okwenza ucansi kanje ngendoda eshadile ke lokho ke ulimaza umndeni kodwa ke njengamanje ngizumehluko omkhulu ingakho ngibuyile nje ukuthi for appointment yesibili uthi udokotela phinde enginikeza ama treatment akhe ngoba awenza kakhulu umehluko. Right, no, siyabonga nangayichaza ubhuti. Okay, sure. Utholakala kanjani ke doc? Hillcrest
Botha's Hill entabeni yase Botha's Hill abantu abaningi baduka Mthiyane phezulu eBotha's Hill kanti thina sila leqala khona iBotha's Hill entabeni ubudlule Hillcrest silapho nje you know so it's almost Hillcrest but eqaleni kweBotha's Hill intaba le 6 Old Main Road inumber 0614622945 landline 031 765 8475 sithuta zonke izifo ke Mthiyane I know ukuthi hla sikhuluma ngocansi people think amadoda kuphela nocansi but unenkinga yekhanda elingapheli nako konke nje ukugula phela ngudokotela ekugcineni but konke sikwenzayo we treat nyoma yini ogula ngayo emzimbeni nomdavazo ke siya excella entweni ezihambisana nayo sibonga kakhulu ke dokotela Dr Mthembu kade nathi namhlanje and this brings us to the end of today's show. Thank you for watching and thank you for listening to Indaba Sex Indaba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabantu.